Sibingelela, sabingelela umhlaba wonke, sibingelele odokotela, sibingelele wonke umuntu okhona emhlabeni. Ngiqala ngodokotela ngoba odokotela yibona abasiza impilo zabantu. Okubaluleka abantu baphile ngaso sonke isikhathi. Ngiyabingelela nje Nkosi yami, ngibingelele amakhosi aphethe isizwe sakithi. Ngiphinde ngibingelele, ngibingelele wonke umuntu osibukele ngalesikhathi ngithi mina nokhathazekile, noseyinhlungwini, nophilayo. Hayi bo, nogulayo ke njengami. Angithi mina ngiyagula phela ngikufihli lokho. Awu bathi abantu kanti nawe usugula uthi ngithi hey phela Nkosi yami kugula kudaliwe. Yebo, kodwa ke asikho lapho. Namhlanje ngifuna ukuzogeqa amagula ngikhulume ngodokotela kodwa udokotela okuthiwa uMondlana phansi enhlazatshe. Yes mkhulu. Uqeda amalanga ela ekhaya sike sashutha amanye ama video naye nimbona solokhe khona. Namhlanje ke ngiyamkhipha ngimkhipha bukhoma ngimkhipha esizweni. Umontlane unesikhathi kanani welapha baba? Ngineminyaka lo ngi-15 babe Ekulapheni. Ekulapheni. No. Ah angithi le channel yami channel eqiniso baba. Ngifuna ukukhuluma iqiniso. Ngineminyaka lo ngi-15 ekulapheni ngilapha. Akulungi lutho. Hey, indoda yami esolomana dilunge kahle. Uma uhamba uyobheka kuthiwani? Ngifuna kucace kumanje abantu. Uma ngihamba ngiyobheka kuthiwa hey kunala lokusala khona, lokusala khona emadlotini, lokusala khona emadlotini. Manje lento leyo hey ngigcine ngabuka lokuthi awu ungcono namuhla sala ngidala ku doctor lomkhulu ku-2 plus 2 ngisala ngithola tinto takhe letitangisita lengitawuphumelela ngato. Uyawukhumbula umbuzo engikubuze wona ufika la ekhaya ngikubuzile ukuthi unaso isibindi? Uyangibutile. Wathini wena kimi? Impela ngithe isibindi sikhulu kakhulu dokotela. Sikhulu kakhulu isibindi. Okay baba. Ngiyakukhipha manje. Ngifuna uyobona ukuthi izinkinga zakini zisazokuvala yini edlozini ukuthi ungaphumeleli. Ngifuna ukuyobona ukuthi ngeke nibagcwala bakho kini njengakini. Awu Uyangizwa ngithini? Ngifuna ukuyobona ukuthi ngeke uwakhe yini umuzi ucwebezele baba. Ngifuna uyobona ukuthi angeke yini ube indoda emadodeni ngokwethongo. Awu Nkosi yami dokotela Makhosi. Nasi isigubhu. Ngifuna ukusiveza bukhoma. Inyanga lethe icela ukuphumela obala. Inyanga le ngiyaxolisa angikuchaze lokhu. Uthe ufuna ukuphumela obala entweni zakhe ayithathayo. Anginamahloni. Wonika na unyama kayishi. Ngizomnika nangu unyama kayishi. Isigubhu lesi esiyokumgada. Yeah. Esiyokumgada sigada ikhaya sigada umsebenzi njengoba esebenza ngethongo siphinde simvikele ngisho abantwana. Unyama kayishi ngiyakunikeza bukhoma. Awu Makhosi. Makhosi. Bese ngikunika nantu uphondo. Uyangizwa? Kunjalo Makhosi. Lolu phondo olokulapha abantu abaphezulu. Yeah. Lolu phondo olokulapha abantu abaphezulu. Ngiyakunikeza. Makhosi, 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 Makhosi. Angifuni sichithe isikhathi ngenza lokhu nje ngiyahamba ngifuna ukukhombisa isizwe. Anginamahloni nomsebenzi wami. Umuntu uma ethe ufuna ukuphumela obala, akaphumele obala ngimnike. Angesabi lutho. Makhosi. Ngoba funa ukuthi mangilapha. Into engiyami ngiyazi. Futhi uma uthe wena ufuna ukuphumela obala, uhluphekile umondlane uyasho uphuma phi lenhlazatshe awunamahloni into ethathayo. Bayazi ekhaya. Kulungile mfowethu. Nakusebenza ngemali kuphela. Ngeke ngilokhu ubuza ukuthi hayi ucabange kahle ngikubuzile ngathi unaso isibindi. La nasi isigubhu uhamba naso nasi. Kuyogcwala abantu bathi. Uyangizwa ngithini mina? Kunjalo. Kuyogcwala abantu bathi. Makhosi. Futhi uyosiza ngaso abantu lesi. Makhosi. Okunye ngeke ngikuveze phambi kwabantu. Ngoba ngiyazi ukuthi kukhona abazothi hawu wenza udokotela ulapha efonini. Angilapha efonini. Ngikwenza ngebomu lokhu ngoba lo dokotela uthe ucela ngimenzele bukhoma. Lesi uyolapha abantu. Izifo lezi ezikwehlulayo nangu umuntu oyokusiza. Ngeke ngimbize igama lakhe ngoba sisemafonini baba. Kunjalo. Lalela ke baba. Ngase ngikunika indoda. Uthe uyayifuna le ndoda? Hayi ngempela ngiyayifuna le ndoda. Uyayifuna le ndoda? Le ndoda ngiyayifuna. Hey siyakhuleka Nkosi yami, siyakhuleka bogogo, siyakhuleka ini makhehla, siyakhuleka nani madoda amakhulu. Yebo emhlabeni kunzima siyafuma. Cha. Ngithi anginike le ndoda madoda iyafuna ukuhamba nani phezulu enhlazatshe. Ngiyaxolisa kuneshutha. Ngiyaxolisa kuneshutha. Ngiyazi kanibonwa ngamehlo, anibonwa nangabantu. Wendoda madoda ukhona na? Uyayibona into kuneyona? Cha ngiyabona mkhulu. Iyona lento oyifunayo. Impela ngiyona engiyifunayo mkhulu. Uthi wena ufuna into ephilayo. Ngifuna into ephilako mkhulu. Khehla elidala. Ukhona khehla. Wasabi. Angithi uthe wena ngikhombisa isizwe ngiyakunika lo mfana. Kunjalo. Ukhona khehla buye buye. Ukhona, buye. mkhulu. Hey baba, uthe Ukhona, uyayifuna le nto angithi? Cha le ndoda Uthuswa yini ngiyayifuna. manje? Ngiyayifuna le ndoda. mkhulu. Manje uqhaqhazela yini Ngiyayifuna. kulokuthusayo? Ngijabule kakhulu. Lehle lidala. Ngijabule kakhulu. Wendoda. Ngiyayifuna le ndoda. Uyahamba manje ubheke inhlasi zathi usekhona. Uzophila nayo le ndoda. Ya. Idla ama snowball, Ya. idla ubisi. Ya. Okuningi ngeke sikukhulume la. Papayini, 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 papayini.